Okunye-ke mina ngifani nani. Ngicela ningiyeke ngifunde ngamaphutha ami. Makubukeka njengokubhayiza kunina kulungile mina ngiyazi ngenzani. Ngahluleleni nibuye nganeni ukwenza nokucabanga kufani. Siphuma nasemakhaya angafani mina ngikhuliswe ngenye indlela. Engikwenzayo ngiyakwazi anginganixaki nina umuntu uzazi yena. Nina nikhula izinto eniyithola ngokukhala. Mina ngikhuliswe ngokukhona okungekho akukho futhi bekumele ngisebenze kanzima ukuze ngigcine ngikutholile ngelinye ilanga. Nina nazalwa ikusasa senihlelelwe mina konke ngikuqala phansi. Ningathi ngiyivila ngoba no connection. Ngiyazama nini eningazi. Nina izinto zenzeka kalula ngoba niyithola ngemali mina ngisebenzisa inkani. Usuyabona ukuthi umehluko mkhulu kangakanani. Ngikhula ngatshela ukuthi konke enginakho kuvele emadlozini nakuMvelinqangi. Manje angikwazi ukubaphika manje ngoba ngiwufakazi. Abanye bayibiza ngabangani kube ukuflathela basala bengihlebe. Qhubekani nikhulume ngiyakwazi konke enikushoyo ukuthi kade ngatshelwa ngani. Ngiyanithanda boJudas. Iphutha elikhulu enalenza ukukhohlwa ukuthi mina ngiphili ngentando yenu. Abanye babethi mabesuka eduze kwami kuzophela ngami manje abasalali. Qhubekani nincinde nikhwife. Inzondo yenu yenza impilo ibe mnandi. Mina ngiphilela ukushintsha isimo sasekhaya, hhayi ukuthi nina nicabangani ngami. Inkinga nina ningaze manje. Anazi ngisukaphi nokuthi ngibhekephi. Hey, aningiyekeni. Okunye kuzoba impumelelo okunye ngeke, kodwa kukhona konke lokho ngizobe ngifunda okuthile. Ukuthi kanjani kanjani, hayi sengingezwa ngani nina eningigadile. Ngiyekeni ngifunde ngamaphutha ami. Makubukeka njengokubhayiza kunini, kulungile, kodwa mina ngiyazi ukuthi ngenzani.